bonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona imarch and march ebifuna upresident ubefuna uphakela umthakathi wabiza uphakela umthakathi uma ngabe edingwa uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade ebize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana akumina engangibize umhlangano professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho ingakho mina nizobona kwezami izithombe ngishuthe nomongameli nongizwe I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba ushutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting umongameli ngiubani mina ukuhlangana nomongameli angaze ngihlangane neNgonyama yimi engisebenzela iNgonyama yimi ifela Nkosi yimi engifela iNgonyama yimi engivinjwayo eNdlunkulu kuvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina ngiyosondela ngalelo langa angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama ngoba isithombe engiyosishana neNgonyama kuyoba into eyoba umlando weingane zami njengesithombe engasishana noShenge uShenge ngahlangana naye ngimncane kodwa nginezithombe ezu3 zakhe ngahlangana naye ngina 9 bengimbona almost every weekend for the rest of my life kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhati asikufundeni lokho eingane zakwethu kubantu abakhulu akuveli ukucambukelwe nje ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona nokuvela nje kwezithombe kamongameli bakuyona into bihleli ukuthi fanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke akukho ukubo kwenzekile uNkulunkulu uyalithanda lelizwe uNkulunkulu weseke okuhle uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle uba phakathi kwethu njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa ufuna kulunge izwe ngisho umoya nineni izintatheli ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile niyabona ukuthi abantu bafunana iyona nkulumo le labo ubuningi babantu adubula phezolo iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi laba abantu bayakhuluma ebese lungisa lokho sekuphelile akukho kunye ilokho besizokusho kini namhlanje ukuthi lelizwe lizolunga amamatcha ayaqhubeka kodwa manje sesizoba more operational siye emafemini siye emaplazini siya kuma estates ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka15,000 uhulumeni kulonyaka akawukhanda umsebenzi uma ngabe kuzophela lonyaka sinemisebenzi engaphezulu ka1 million and ngicela ningiquote on that before the end of this year we will create more than 1 million jobs like South Africa permanent jobs it's very easy remove any illegal foreigner and put a South African it's very simple ayikho into enzima uyabona lapha lokhuza ko Nando's nako Ocean Basket nako zonke lezi zitolo zokudla lezi ama owners azo angabantu abamnyama bala eSouth Africa please remove your illegal employees and employ South Africans because we are going to report those businesses and I'm calling on all South Africans to report we will have a desk that only deals with that ukuthi kutholakale nje lezi inkampani ezistubborn bese simthatha siyomreporta ku president ukuthi nangu ke president njobo wathi wena akasekho umuntu ofuna aqasha umuntu okufika nangu lona usamqashile asikulungiseni ke ngane zakwethu uNkulunkulu anibusise sengiqedile mina sizothatha ama questions amangaki